Betway Premiership. Orlando Pirates 0, Durban City 0. This is We Talk Football SA. My brother, how do you feel? Hayi, lendiwona barmin. Hayi atihambi. Yeah. Kakati iwone. Yeah, kakati. Namusi. Yeah, Iwone kakati. There's a big problem here. Nginikeze uJwaga yonke ithulusi. Yes. Babona umuntu momnikeza yonke ithulusi uthi Lord. Yeah. Tata, everything is here. I give you everything. Yonke ithulusi ngiyakunikeza. Yebo. But akazi uhluleka ngani. So ngifuna ukubuza uJwaga manje. Yeah. Ukuthi ushotha ngani ngisupply again. Yes. Njengamanje Mr. Jwaga yini ishotha ithulusi ushotha ngayo manje? Ushotha ngombila. Fight is still on. Yeah. Half a bread is better than nothing. Yes. Here at Scotland, Amstel Arena Stadium, we share a point with a citizen of KZN. Yeah. 1-1. Yes. Of which half a bread is better than nothing. Yeah. Come 23, we're going to finalize everything. Yeah. Okay. Hey, igame ngibonile malo. Yeah. And Durban City ifike la isitshelile ukuthi ifuna only draw. Yeah. Because there was no even no shot on target. Yes. Angikhumbuli mina kune shot. Ayikho. So i-Pirates i-drawing ngendaba ye pressure. Yes. Lana sokusebenza i-pressure la. Kunzima. Akusasebenzi i-power yama player. Abadlali badlalile. Bazamile yonke into but bahlulekile. Yes. Because of the pressure. Yes. And other things. Coach we-Pirates ngibonile ubhayizile kancane man. Ngeke akhiphe i-midfield afake i-defensive. Yeah. And then while i-team idlala i-low block. Yes. He's supposed to put more attackers. Yeah. Yeah, ngibone wenze iphutha khona lapho. Yeah, Yabona. And then i-Pirates ne yeah izamile ihlulekile because of goalkeeper we Durban City. Uvimbile. Yeah, goalkeeper lo who is man of the match. Yeah. And he just number 5. Yes. Durban City. Yes. He was playing in number 5. Yeah. So in number 5 and goalkeeper they play very well. Remind abavenda. Igame yanamhlanje okwama champions versus champs. Champ versus champs kufanele le game beso. Oh, okay. Oh yeah. And Amakhapo onke kulama team. Yeah, and bengiphuphe kabuhlungu ke mina ngithi manje angikhofe out in front of wena kwi Talk Football. Yeah. Okay. Bengiphume eParis idliwe and amaphupho wami aba mabi. Sonke isikhathi. Yeah. Ngithi manje mayiphele ngale ndlela iphele ngayo game ngathi thanks God. Yeah. Because lanto bezoba isilonda esibi kakhulu la arena. Yes. Kodwa ke basithole esishele lama points ngithi kwelami side uNkulunkulu mkhulu because amaphupho wami akaze mangiphuphile ashaya icaleni. Yeah. Mr. Jwaga mina I'm a Kaizer Chiefs fan. I know very well. Ngize ngizokhe ne jacket ngithi ngizokusiza namhlanje. Uphawu sonke nje. Angibangishayile ngithi ngizosiza uJwaga. Yes. Lift icup. Yeah. But I'm so disappointed. Yeah. But anyway, igame le yaseMbombela. Hayi, ngibanga minyaka Jwaga. Wena bavenda sominya. Mina Jwaga angiminyaka kwazi why ngaminyanga. Ithi munyezele ngaminyanga. Ifina manje ngisasho. Mina ngifuna iPirates ithathe league. Why ngisho kanjalo? Ngifuna next season. Yeah. Ngifuna i-competition. Yes. Kube ne-competition. Yes. Because wena bavenda qala. ngizoba ngiready. Kumele ukhulume ne-team from experience. Paris, I think namhlanje we count, if I'm not mistaken, remind you, is it 4 years back to back? We're fighting between. Yes. 4 years, 4 to 5 years. Yeah. Back to back, we position number 2. Yeah. Yeah. But this time, it looks like God is our side. Yes. Okay. But when I know you're celebrating for position number 3 for your history. Yeah. Because 2 years in a row, you're out of the competition. All right. Yes. Mina I wish iKaizer Chiefs isifune coach. Yeah. Mase wathola icoach. La maybe nama player out nyana midfield. Yes. iKaizer Chiefs ingadlala. Yeah.
why ngisho kanjalo iKaizer Chiefs last of isizini le iphelile le Yes. asidlala ke top 8 Yebo. so this season is number 3 Yeah. so meaning i-chances yokuthi singa compete for i-league Yeah. is too high Yeah. and other things i-Pirates mayingathatha i-league iKaizer Chiefs ngeke relax Sizosebenza. izosebenza Yeah. because of what next season i-Pirates izobe ifuna i-league uthatha i-league again angithi Yeah. i-Sundown nayo izobe Izobe ifuna yayo. i-league yayo Yeah. nathi siyayifuna Ngifuna ukusala emathimini amakhulu. because Sisowethu Yeah. Sisowethu ngiyayifuna uthi iligi kabani uthi Sundowns izobuyifuna iligi kabani Yeah. alright wait no so meaning uzoli meaning uyiphakamisile i-league already no akusi league ye Sundowns. okay This is a league. Remember, for the first time in football history, yeah i-Orlando Pirates izodlala i-cup final eye league. Yeah. It never happened before. Yeah. Remember, there's a home and away. yeah Today it was a first leg. Cup final. Next week is a second leg. Yes. So this is simple. When you didn't consider a goal in the first leg, yeah you've got more chances away. Remember, we're going away. Yeah. Ne? yeah okay meaning ngeke kwenzeke i-Sundown ithathe i-league ingadlali because i-Sundown ayisadlali manje Exactly my point. In Sundowns iqedile, Pirates is the only team eyodlala i-second leg eye-league. Yeah. First time in the history of PSL. Yeah. And manje i-Pirates izoyenza umsebenzi ofanele. Yes. Uzo ingoma yakhona ithi so elande mbombela sobuya nayo iligi yethu What is it? noma amasana wangavumi nayo iligi yethu yeah vele uzosho njalo because unaleso silonda lesasibonayo ukuthi vele is guaranteed. Yena usawudlala i-first leg ne-second leg eye-CAF. Mina ngiyodlala i-second leg eye-league. He's never done it before. He's never done it before. This is the first. Pirates is breaking records. Remember, one thing we're gonna take from today's game is chain. Chain break another record. Uyaqhubeka uthi 20 games clean sheet. Brazil most ama-supporter 95% ama-supporter e-Pirates ne there was sure ukuthi bayiphakamisa mana ngisakhuluma ngento esibuye nayo. Ungangiphazamisi, ngiyazi ukuthi awuyithandi le nto le. I-Pirates ibuye ne-clean sheet number 20. First time in the history of PSL football. Orlando Pirates this season is breaking record, whether you like it or not. It's a break, and we're breaking our record. Amnand. Okay. I see the next week. But Brazil, I wish i-Pirates ithathe league guys. No ungasawisha manje i-Pirates ithathe league. All right, okay. No. Lana kusafuna nje i-win ikwazi senze 70 points. No, inkinga yakhe uthenga ubuso bethu. Ungathenga ubuso bethu. Ngoba kusasa mangabe kungayenzakalanga ngebhadi neshwa uzobe uthi ya ku right. No, listen, iPirates izoyithatha. Sizoyilanda eMbombela. iMbombela vele is last time isodlala iCup final sabuya nayo. Right now sodlala iCup final. So zolimile ngikho njalo ukuthi ama penalty azobe engekho kule second leg. So mina ngizompela eMbombela. Yes, no. Ukuminya eMbombela. Vele njengoba mominyile la. Ngeke ngiye eMbombela ngiyominya. Bafenda namanje uzosuka la eArena. Uyimlandeli weChiefs futhi uye eMbombela.
wangazi ukuthi usisi Mtange kumele ayibone ukuthi wangathi sebeyaphuma abalandeli eNaturel uzosuka la ubezwele siyabongela abavendela always welcome ukona entertaining football. Mina ngikhuluma ipolitiki Msejwaga. I'm not talking about the politics, ne? Mina I wish iPirates ithathe ileague. Why I'm saying that again? Ngifuna i-competition next season. Iyo lento ngifuna. Mina isandani ingeke ithathe ileague waya wathi thina ayikho into siyenza. Top football. If it deep down in my heart I was a doctor, I will surely be check this guy, see X-ray, men's operation, so that I will see the heart with the work. Is it true? Because of supporters, it defeats me and Tata. League. Mr. Joe, I yazi uNkulunkulu ezimhlola ngoba okukhuluma ngomlomo enhliziyweni asikubona. Kodwa angeke ngikutrust mabhakaniya. Mr. Joga, kodwa siyakubonga ifiswa zona ezinhle. Mr. Joga, mina ngithi iPirates ayithathe ileague. iPirates angiyithandi. Mr. Joga, iPirates angiyithandi but manje ayithathe ileague. Ileague ayithaba. Baba cishe basibhoshisa labafana bama Citizen kodwa salengekosha. Viki ezayo ngomhla ka-23 izobe emnyama iyobata afuna uzokwambila unombela mina ukuthi angisheshe abafana obithi ningatshela ukuthi nizoba yiDurban nina angeke nibe yiDurban City ngiyonhla afuna usokombila abafana ngiyonganga mina ayonke imhlathi Iyawazi kahle. Abangazi njalo angizwa indaba nje ngomshado kaJesu Exactly. Yobit amazi uJesu eshada nizombona ngomthathu uJesu wayeshada egqoke eveli lini ayeshada nayo Futhi iOBT yahamba ehlathini. Hangina ingane ezizosokolisa la. Ihlathi elengane vele. Isikhoja abanase ehlathini ba high schooltheni. Ba hakathi esikhotheni. Madoda. Kahle mnyama. Kahle mnyama. Kahle mnyama. Obit. Yajiphalethi idruda kwayo. Yajiphalethi obit. Yadla iPirates. Yadla ukudla kwakhe. Yadla iPirates. Yadla ukudla kwakhe. Ayibo. Yadla. Shona ukudla kwakhe. Shona wethu. Yadla. Shona yadla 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 ukudla kwakhe. Mshafana, Obit, let's give you a message. Obit, please. Sorry. Siyaxolisa kodwa sipolice. Isingisi bathi sorry but we not sorry. Sorry before ngoba sesiyakhaphela manje. Sithi ahamba kahle. Obit. Ahamba kahle. Obiti hamba kahle yo obiti hamba kahle hamba kahle obiti hamba kahle hamba kahle obiti hamba kahle hamba kahle Ayumakari mshefa ya hapo obiti Umakari mshefa le obiti ayumakari mshefa Papa obiti usikhonzele ehlathini mfowethu usikhonzele esikhotheni ngesi-23 sizomngcwaba izoliphuzisa vele ngoba vele uguqa into yenu. This is a big announcement with top football mfowethu umdlalo wange-23 i-Obit College besazela noPirates i-Obit Shwari izobe ifika kanje
23 isikhathi kube ku-0 o'clock iveni kube kuyimbombela sithi Mason Obiti uhambe kahle uthule ethuneni Jango baholi siyabonga. Esikhotsheni amahlathi ehlathini amen Amen.